umnyaka uzomthola ubani Dr. Buwe Mhlanga usebenza ngokweqiniso uzothola khona-ke fonini-ke yakho uma uyangena kwisho ngiyasiza abantu ngiyabasisa ngiyalapha ngilapha amahlanye ngilapha esikuzokuwa ngokweqiniso nalapha amavidiyo uzothola kanjani angiboni mafika muzini wami ngimuyenzela ngendlela ngafunda ngayo kusina 20 years engane zu-48 inamakhosikazi awu-6 akhona amakhosikazi awu-6 ngomabala akhuluma into asemashadini nga-2020 imali yomlungu kuyihola ngiyazi ithonga lavela langena kumina ngangiphulela enhlanhla Moto zami ina musi ina space ngibona kanje ngaba nangu bajikela ngisema mina kumela kuthi nabo mahlabathi nina bamakhelwane seshukulisile kulomuzi ngicela ukuthi nani bamakhelwane ukwazi ukusizana nibone nihlale nje ngomndeni ngoba phela abantu thanda amakhelwane ngendlela uzithanda ususu bathu bashoja seke ngithi noma bomndeni noma bani namhlanje ilanga lokugcina ngeke sigide tothusa ngoba izolo sigidile tupasa pasi namuhla nje sizothi ku11 noma ku10 siyashiya kwenzela ukuthi nathi sithetha sigijime kwenzela sinengane 48 noma ngisho ngomsubulu siyangena esikoleni siyathuthelwa ngemoto thutha ka4 ka5 thuthelwa ikole zonke sasesitenga twele ngengane zami kumela ukuthi ngiyabonga kakhulu kunalaba bebakhetha zolo angikwazanga uzokhuluma nabo ngiyenzile zolo ukugida bengijabulisa bekhombisa ukuthi awuka bayathanda amakhelwane selento engijabulise kakhulu mina Dr. Ngitshela nabomndeni nabo ngoba khona abanye vele bahlala kude bafika ngesikhathi sabo bakafikanga zolo ubusuku nabo bezwe ukuthi cha imndeni wakubo bathi Manhlabathi lo beyakamhlanga bashikeda sikhathi side sokuyi zubuyise uright into bayihambile uyayihambela uyenzile ngokomthetho seke namuhla sesumbuyisile sizokwazi ukuphikisana nani bomndeni nokwazi ukuphikisana naManhlabathi nabanye ngabazi kodwa ke kufanele ukuphikisana naManhlabathi nizwe kahle ngoba sizozama sibula ngishangana ngitshela ukuthi nonke ke sibambisane asibambisane nango umuntu ubuyile labakwazi ukugida njengoba bayenzile zolo busuku iyasijabulisa khombisa uthando manje nami ngibalapha ngenhliziyo yami enhle angina umuntu waseSouth Africa ngiyabiya sami kuyakude umuntu walana anginawo ngoba ngisho ukuthi lapha amahlanje ngilaphani yonke into angilaphi umuntu waseSouth Africa kunenye meeting engekho la South Africa imithi kufanele sitholele ngaphandle yilokhu ngikwenza mina ngiyaphakamisa abantu ngamatenda nani kuningi nje mawufika umzulu wami uma iqiniso uzoyibonela ngamehlo yakho lo muntu uyakhuluma iqiniso ngiyathanda nonke ngiyabonga inkulumo yami yokumbekela balisanani nomakhelwane wenu lo fikile kulo muso kaNhlabathi
Come on, it's like come on down by me. So,